ngambuli ngicela nje nayi ingoma nayi lethi nanoma ngiyoyibhimba enze Nkosi isebenze emhlabeni
okukhulu Senior Bishop Bamashinini nomama siyanibingelela egameni laJesu Kristu amen. Amabishop wonke bakameli bafundisi omama benkanyeti lengena nabo siyabulisa egameni laJesu Kristu amen. Umfundisi Nhlapho kunalo msebenzi leka wendile ngiyayilanga ke lento yokuthi baholi akusibo bonke labatawuthola lithuba kodwa nje kubalulekile babengameli simelane ukuthi kulaba longene nabo usintroduce lebona ngekusukuma nje noma angesatholanga ithuba umholi kodwa nje leso sithundi ukuthi libandla libonile ukuthi abekhona usiphakamisele baholi amen.